nguSphiwe Ntanda. Ukuzalwa ngizalwe Lady Smith. Ngakhulela endaweni ekuthiwa kuseMoba. Ngokuya ngokwesikhathi uNkulunkulu wasenzela umusa saba nekhaya lokishini sengingowasezakeni. Yes. Usowasezakeni manje. Uyazi iBhayibheli lithi uma umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha. Bese bethi bheka konke okunye sekudlulile. Ngifuna uhambo lwakho namhlanje siliqale la usukhulile. Mhlambe nje angiqale la inhlansi ngesikhathi ukhula ekhaya. Mhlambe lento yokukholwa yayikhona kuwena ube insizwa egijima namatende ephethe iBhayibheli sike sibone begijima nama keyboard abanye sike sibone bephathela abafundisi amaBhayibheli wena ngesikhathi ukhula njengensizwa lento yokukholwa yayikhona kodwa sizanela ngisho ngithi ngikhulele ekhaya labantu abasontayo mina ngiphumeza yoni sonto lamikelelo makuthiwa nje kukhulunywa ngalo futhi ngeke ngiphume kulo ngosonto ngize ngife kulo isayo nje soqobo kodwa angisho lokhu ukuthi angikhulanga inkolo kuyinto ebengiyithanda kunezinto ezazenza ngiyizonde kodwa ngiphoqelekile futhi ukuba kuyo ngoba mawumntwana ekhaya uyagayidwa ukuthi fanele uphile kanjani wenzeni ukuhlangana noJesu ngihlangane noJesu ejele uma ngizohlangana nje nevangeli bese ngeyisiboshwa hayi ngifuna siyithathe kahle ke so ngesikhathi ukukhula kodwa yayingekho kahle lento ngiyazi ukuthi uke wangena nakwezepolitiki mhlambi khona yini into ifundiso owayithola kungabe kuzona ezepolitiki kumbe nje emhlabeni nje jikelele ezenza ukuthi umqondo wakho ube nalento yokumelana nenkolo nokukholwa ukuhlukumezeka sikhula kukhona into engiyithanda siyenzeka manje sekunokunakwa izifo zaze zaphiwa namagama ukuthi uma umntwana umbone nje kusho ukuthi usuke ehlukumezeke ngalolu hlobo mina ke ngikhule ngalesikhathi ama-80s ingekho lento yokuthi umntwana kuthiwe uphazamiseka ngomqondo uma umenze lokwenza lokho mina yangihlukumeza into yokuqala ukungabi nobaba nganginaye ngegama woba wayephila ubaba wami kodwa engasiyo ubaba wami sasimshera nomndeni aye nonkosikazi kuwo thina kuma wami sifana nje nabantwana basestradini ngikhumbula ngelilanga nje ngangibuya ukufuna into zesikolo kuyena wathi azikho kuyena uma ngifika ngiletha leyo report ngitshela uma wami azange akhale phambi kwami wangena endlini wayokhala khona ngesikhathi ekhala endlini mina ngangimlandela njengoma ngiyocela ukudla kuyena mina ke ngomdala kulabo abaphila abantwana bakhe ngoba unabantwana abawu9 mina ngunumber 8 kodwa ke sele sibathathu manje abaphila abafana bodwa so ngesikhathi ngingena endlini ngathola uma wami ekhala ngathi mama ukhalelani wathi hayi mfana wami angikhali kukhona nje into engixhophe emehlweni ngaleso sikhathi ngiseyingana ngiyibonanga into eyimlimazile kodwa sengikhula ngabona ukuthi uma wami uhlukumezekile ukuthi umuntu omnikeza abantwana udlale ngaye yini kwenza ugcina ungena ezintweni zepolitiki ukhona uthisha ngeke ngimusho ngegama engaba nenhlanhla introducer kwipolitiki kwadinga kube into engiyenza syndicate ngabona abantu abaningi engaziwa ngayinjoyina ke ngaba yicommunist ngayifunda ke communism yonke mina kimi yakhanda inzondo mayidala inzondo kwakhona abantu engibaziyo ukuthi laba nje ngelinye ilanga ngizobabamba ngenhlanhla njengoba ngikhuluma la emsakazweni mabelalela ukhona umunye umndeni engake ngahlasela kunomncwabo khona kafika nje kugcwele bonke abantu ngangithukuthele ngalendlela yokuthi ubhuti wakhona wayedelela uma wami ngoba engenandoda ngamlanda emncwabeni ngafuna ukukhuluma into engiyithandayo ngenzela ukuthi makukhona olwayo ngimshayele khona emncwabeni kubona wonke umuntu ngangihlome ngendlela enele angenele ukuthi oyedwa uzolala phansi namhlanje cabanga ke uma ngiya kulomuzi ngiyohlasela uma wamakazi wazi ukuthi ngilele endlini yami kanti mina yonke lento abayenze ngino 12 years iyavuka kimi ukuthi namhlanje uyolwa impi kama wami bahlupha uma wena uno12 mina ngino 12 years uma usukhulile uyahloma uyohlasela kulomuzi futhi ufuna ukufika kusemngcwabeni ukuze wenze isika kubone wonke umuntu and number 2 kwakuyisonto lami lele laliphethe umncwabo so mangitshela abantu emncwabeni ngithi nje shut up
ayikho into engangitshela yona leli sonto ngizalelwe kulo ngilwazi ukusuka nokuhlala ngeke ungitshele lutho ngalo yes so ngafika kuleso simo esinjalo kwasho ukuthi kaba active kulomuzi ngoba lokho engangilindi ukuthi ngikwenze ngangifuna nje ozonyakaza athi nje ngomlomo wakhe bese ngihlala kuyena bangalwa ngasho konke kwedelele ngangifuna nokuhlukumezeka ngakhipha yonke into engangizwe ibhlungu ngabo bathula ngase ngiyahamba wasuyahamba ngamanye amazwi uzama ukusakhela lesi sithombe sezinto owawunokudinwa ngazo ukhula zakhela ngaphakathi kwena eziningi ngelinye ilanga ngake ngathatha uma wami ngaya la kuzalwa khona ubaba wami ubaba kazabe nomuzi unekubo sayepha endaweni ekuthiwa kusephayikeni wayengekho aware ukuthi lapha siyokwenzani ngino 16 sathi masifika nje sesikhona kathi mangicela ngiphelezele siyakhabo baba khona into engicela bangilungisele zona masifika nje safica udadewethu omdala ozalwa ubaba ngathi lalelani ke nini ngizocela inkomo ezishe yami because ubaba beneyinkomo more than 50 so njoba bekuneyinkomo la ekhaya futhi ezikamkhulu wami akusezika babweni ngicela ishe yami wasethi kusisi wami lo wathuma ingane yakhe ngoba khabo ma wakhe nje ngaphesheya kwala ekhaya lakithi wasethi enganeni ngicela uhambe uyobiza umalume ngathi lalela into engizoyenza wena uzobona umhlolo ngizokunquma wena bese nginquma nalo malume wakho ngoba lo engikhuluma naye unyoko unkosikazi kababa wami so ngizobuza izinto zikababa wami kuyena wangitshela umbhedo wena ungitshela ukuthi uyobiza abantu bakini akusikwamncube la abantu abala bakulomndeni nginikeni inkomo zami ukhula unalento naleli lukuluku nalenkani nalezi zinto ezifunayo ukuhlukumezeka lokhu usukwenza wena ukuact kubantu ubakhombisa ukuthi kunezinto oyifunayo kubona yes wakhula ke asidlule la wakhula ngithanda ukuthi uthiwa uthanda marketing yini ekwenza uthanda marketing ngaba nenhlanhla mase ngisebenza umsebenzi wami wokuqala nje wawumsebenzi so right ngathola umsebenzi ecash loan ngasebenzela umnomzana waye umzalwane bonke abantu ababezoboleka imali kithi ngangibabuza masixoxa ukuthi imali yani leyo ifuna yenkulu kangaka besho ukuthi bayoqala amabhizinisi yangiheha ke lento ebusiness ukuthi no ufuna ngene ebusinessini laba abantu benza imali thina sihola ama peanuts la manje ngifuna ukuba nemali then ngaqala kanjalo ke kwase kuba ukuthi ke ngilandele ke ufunda lo mkhakha kwa marketing ukuze uzongiholela ekutheni ngiye la ngifuna ukuya khona ngithanda la uthi khona wake wantshontsha iidea yakho ngoba izinto eziningi lezi zenzekayo emabhizinisini ukhona into okuyixoxo yekhalenda bantshontsha iidea yakho kuyinto yakudina kakhulu nawe awuxoxele umlaleli ekhaya uyabona ke lapho kwakuyistart leso ngangibe nenhlanhla yokuthi inkosi mayisingipha nje umqondo yangipha umqondo ukuthi izikolo zakithi zo200 sezizonke idolobha lakithi ngayicounta ngayiqeda ngase ngenza ifollow up ngalandela izikolo ngacela ko principal ukuzobenzela amakhalenda bangivumela ukuthi ngenza amakhalenda kwakune prize ke sasivumelene ngayo ngawa account kwatholakala ukuthi anginayo mina imali yokusebenza nginomqondo womsebenzi angizange udayisele usomabhizinisi ngathatha ingane engangizosebenza nayo yena ngokuthi ngangiyeke ngoba ngangisebenza kwakhe wanginyatha wabona ukuthi ngumuntu ophansi ukuthi ngenze ibhizinisi ngizocompete naye wasebiza lengane le wayibuza ukuthi yini leni ihlanganisa noNtanda wangitshela ukuthi uyasiqasha wamtshela ukuthi uyasiqasha sizokwenza ibhizinisi elinje wasethi mina ngakwazi ukuyenza leyo nto leyo usani kuyenza nomuntu ongenamali yena ngizonikhokhela imali right wayithatha kanjalo wayithatha kanjalo wawubasa ke lo mlilo engakwazi ukuxoxela abantu ukuthi ukube wayengekho kulesi sigaba kusona sokumhlonipha nempilo ephezulu naye omunye ngangimfakela listini yabantu okufanele ukuthi ngithi kuba ayina kancane siyambonga uNkulunkulu owasebenza empilweni yakho mfundisi ngoba kusho ukuthi baningi abantu okade uzoba ayina ngalesi sikhathi tshela mina ke mfundisi wami wangena ezintweni eziningi zebhizinisi wangena epolitikini uphethe ipolitiki ngala uphethe ibhizinisi ngala yini le egcina ikuthatha iyokufaka ejele makhulunywa ngebhizinisi mina esayidini lami ngithi umuntu onemali akaneli noma ngamnikani akaneli number 1 number 2 ibhizinisi elingekho clean liyahamba kufika isikhathi la khona kuhlolwa kubonakala ukuthi kwenzekeni ngaleli business so nami ke ngafikelwa isikhathi esinjalo la kwa auditwa khona kubhekwa wonke lama business nami ngatholakala
so ke ngabizwa njengomuntu nje police station kuzoxoxa naye futhi baxoxa nami bangithethela ngihamba. Mhlawumbe yini business owulenza ngaleso sikhathi? Mina ngenza ama business amabili. Ngake ngaqala ngenza i-newspaper, i-local newspaper ngayiyeka. Ngaphuma kuyona ngadila ne-stationery ngangasidistributor. But kuleso sikhathi ngase ngibhizi kakhulu nginomqondo wa agriculture kunezinto engangifuna ezingamathenda khona ngase ngiyithole khona. Yes. Yeah, wadedelo kwathi wahamba. Babuye bakulanda kanjani manje? Bangifonela sebeneplan yonke ukuthi no ngeke ngibaleke ngizokwazi ukuza. Mangidriver ngisuke ezakhene lokushini yedrobheni mangifonela amaphoyisa ukuthi angifike police station. And then ngadriver ke ngaya khona. Kodwa ngalelo langa kunentonyane yathi ukuhluke yangimangaza ngoba ngesikhathi ngiyongena ngijwayele ukufika nje ngingene epolice kona ngelanga kwathi angene ngaphakathi egateini ngenza imoto ngangena kwasephuma iqulu amaphoyisa amangala ngene ngakhona angikhombe ema-ofisini nje masigibela itepi siyaphila basibengitshela ukuthi usuboshiwe. Yini kuze kuphume iqulu uyaziwa yini udumile yini la endaweni? Ayi angidumanga. Hayi angidumanga. Icala lakho lalibalekile lalihlanganisa nabanye abantu yini mhlambe abathile yini leyenza ukuthi ukuboshwa kwakho kube nento ethe xaxa? Yes, bakhona abantu esasithinta ngobuningi la ezandleni ezingcolile ekuthinta imali yomphakathi. Singabasho ke kodwa la emsakazweni so nani kade nithinte imali yomphakathi? Yeah. Imali kahulumeni le. Yes. Ilona leli cala. Okay, ungene ngaphakathi kuthi usuboshiwe. Yeah. Mangabe sekushiwo njalo bese kwenzekani usaphindele ekhaya noma sekuphelile njalo usuthathiwe? Angibuyelanga ekhaya ngaleso sikhathi ngase ngihlala eobservation hill igama le section yendawo bamhlophe lapha engihlala khona. So ngabona ukuthi ukuboshwa kwami kuzoba worse kakhulu kunama document asendlini. So ngifuna umuntu ukuthi angithathele lawo ma document awasuse awafake kitchen. Then asengitshela makho ukuthi akathathe lama document awafihle kitchen ngoba sengiboshiwe vele mangatholakala wona impela iminyaka engasuka umphansi. Manje ngithanda ukuthi ukhuluma iqiniso umfundisi uthi icala vele wakade kuthintekile imali zomphakathi. Ngamanye amazwi uyavuma ukuthi wawuyenzile lento. Kulalithini icala fraud kwabanisa? Kwakuyi fraud. Ngangilenzile impela icala. Angasukelwanga mina. Wongasukelwanga. Kodwa abaziyo babazi ukuthi ngiyasukelwa. Okay. Yeah, babazi ngoba ngangibatshele kanjalo ngakakholwa ukuthi hayi ngiyasukelwa mina ngenza ngalutho. Niyazi nani futhi ke uma wami umayelalela umuntu ngithanda kakhulu. Wayithi noma ebatshela abangani wayithi bayisukele ingane yami. Unawo umtshela kanjani? Nami ngangimtshele kanjani. Ngithanda ukuthi uthi ngingakakholwa ngangibatshele kanjani. Yes. Ngathi ngiyasukelwa nje mina. Hey ulumphakathi zilu ihlobo kulwe wonke umuntu sime sithi uyasukelwa kanti lutho wena uyalazi iqiniso. Uhambeke kuthi usuyejele. Ngafika ejele ngabhekana nesimo sokuthi njoba sengiboshiwe ayikho into enginayo emhlabeni because yonke lento engiaccumulateile noma engikwazi ukuba nayo ize ngendlela embi. So izodliwa. Ngesikhathi unale mali yokukhwabanisa uwenza lamacala okukhwabanisa imali ingenile yabakhona wayiphatha wayibona. Yes, njoba ngikhuluma lelikhaya bengihlala kulo libele 1.1 million. Yes, dolophe. Lalikhokhelwe kubanjwa lapho. Kuvela lapho lezi zinto zonke ngaleyo mali eyinkulu kangaka ucash nje esizokhokha sekuvela izinto eziningi. Okay. Yes. Yeah, wafika ke ejele. Uma ngabe ufika ejele ishintsha kanjani impilo? Uma ngifike ejele into yokuqala engayi-introduce kulabo engangihlala nabendlini ngoba ngase ngivele ngizwe ukuthi lento ukuthele enginayo sengifuna ukuyikhipha manje futhi again. Abatshela mina abanye ngihlela ukuthi yanda unithandaza nje nohlupheka njengalabo abanye sibashiye eminyango behlupheka ngaNkulunkulu azaniphendula. uNkulunkulu uphendula abelungu. Hanali iqiniso nje ife akaze nje azabe nayo kulokwaba uyena. Ngaphakathi kuwena unolaka futhi awukakholwa nje awuyingeni lento yenkolo. Inzondo enginayo ithi uma uNkulunkulu eneqiniso angibulalanga umuntu mina. Yini angangivikelanga ngoba ngithathe nje imali. Akekho umuntu engimbulele. Wena ngokwakho nje ukuthatha imali ukumtshontsha nje into encane kabi le. Anganabelungu ngangitshela ngithi amasela amakhulu antshontshile atshontshe imhlaba yabantu. Phela ipolitiki nengifundise kahle nje ukuthi laba esikhuluma ngaba umhlaba amasela angempela mina ngilona isela.
ngibuyise ingxenye le yaloku abakuthatha bakuyithi njengoba uthatha le mali wena uthatha izinto zethu njengabantu abamnyama into zakithi lezi nendlu lengihlala kuyo kungifanele ukuhlala khona basakhela laba abangalunganga. Hayi mfundisi wami uhambo lolu onlalele mlaleli wami bangabe usekhaya uhambo noNkulunkulu ngikhuluma nensizwa lana umfundisi uSphiwe waKantanda lelo hambo esikhuluma ngalo zonke lezi zinto ubengakabe umfundisi kwenzeka zonke lezi zinto sithatha uhambo lwakhe siyalibuka ukhozi lolu usungasithumelela ke nawe voice note ka 071 613 667 makukhona ofuna ukuthi ukubuze kumbe ukusho ngalolu hambo esikhuluma ngalo. Injani impilo ejele? Ayinzima. Yabona amakhulunywa ngempilo yasejele inzima. Ngiyawahlonipha amaphoyisa. Awayishaya iboshwa. Ufuna ukukhulumela emsakazweni. Impilo nje yasejele uma ukuthi uboshwe la ekhanda ungaguli, uright, yashayana. Ungakashawa nje umuntu, yona nje yodwa nje kushaya ikufikise la ubona khona ukuthi nguzero. Enye yezinto engayibuka sengihlele ejele ngabuka ukuthi ojele most baqashwa ngo grade 12. Lokho kwakungenza ngibone ukuthi emadoda uclever ongaka okwazi ukuzabalaza wenza ibhizinisi namhlanje ugadwe umuntu o grade 12. Ekwesibili fanele kubona uthi baba ngamanye amazwi manje wena uzibona ngezinga lempilo ukuthi ungaphezulu kwalaba bantu abakade kodwa uzibona ukuthi uzero ngoba uyikala ngemfundo yakho kanti impilo ayinjalo. Yes, ngikala ngendlela engihlakaniphe ngayo ukuthi ngingagadwa umuntu ono grade 12 ovane nje wazoqashwa ejele. So nokugebenge ngikwazi ukubenza bungenza ngibe ngcono mangicabanga kunabo. Hayi ngiyayithanda ke leyo ukuthi uyikala ngokuthi ngiwuclever futhi ubugebengu ngomini engingakwazi ukubenza ngcono kunalo. Yes. Bakugade uvalelekile la. Udla lokho kudliwa la ekhaya. Nginokuzwa umani mema abantu angazi noma ke mhlambe amajele abahlala kuwo ngoba ngeke ngiwakhulumele. Kodwa mina ngificanga into emnandi edliwe ejele. Ayikho nje engayikhomenta nje ngithi le yadliwa yabamnandi ngayijabulela. Ukudla kwakungitshela ukuthi nguzero, indawo yokulala yayingitshela ukuthi nguzero. Isikhathi esasinelungelo laso lokuphuma nje just ebaleni lejele sasino 30 minutes. Which means ngino 23 hours 30 minutes ngisendlini njengenkukhu yomshini. So ingqondo yami vele yayilimala ke kakhulu mangibona leyo nto ukuthi ngiphenduka inkukhu yomshini njengamanje evalelwe endlini. Iorder ke yasejele engakwazi ukuyiphikisa. Engitshelayo ukuthi clever baphenduka babe nje. Uhlala isikhathi esingakanani ejele icala lakho lingakathethwa? 4 years. Minyaka ewu4 yonke. Yes. Usahleli. Yes. Ejele ke njengoba usho khona yonke inhlobo yomuntu bakhona nabathandazayo. Wawuthini mawubabuka usafika ingakakubambi lento kaNkuluNkulu mubabona bethandaza? Abanye ngibatshelile ukuthi umbhedo into abayenzayo. Abanye ngabatshela ukuthi la ejele njengoba kudlalwa lo mdlalo enodlalayo wesonto nje umdlalo ongayindawo umile. Kodwa ke ngeke leyo nto engishoyo ngangeke ngisho phambi kwamama ngoba kwakufanele kuvenje ngomuntu olungile kodwa lapha ngibatshela nje straight ukuthi umsangano lo lento yena yindawo nje lento yokusonta. Ikubamba kanjani lento kaNkuluNkulu ifika kanjani kuwena usufundeni la ejele uboneni la kufika khona la ukuthi khona engathi awamamandla awanele ngihlakaniphile yebo kodwa hayi engathi ayingangani kukhonisa yona engingasazi ukuthi uNkulunkulu wasenzela umusa saphuma sashonaphi. Esasithandaza okwangempela hayi lokuganga. Sasithandaza lesayoni sihlanganisa abantu kwekuthandazwa intambama. Sasiye sibabizeke sithi mase kuthandazwa kulendle engangihlala kuyo babe nesiguqo ngale ebathroom bayothandazela khona. Manje ke ngangizwa ethi sithandazela ukuthi uNkulunkulu anivulela iminyango niphume enkantolo. Uvuleke iminyango. Uthandaze kukhalwe sasinabo kabanye sasixoxa nabo ukuthi lo msangano lo ningawuthathi serious. Awuthathi nje serious uzonikhrikhisa amakhanda lento enzwa labantu. Ngakusasa bahamba baye enkantolo. I3 yalabo bantu ayibuyanga enkantolo. Bafike badedela. Uma ke udedeliwe enkantolo uyabuya uzolanda impahla zakho mayiselela ejele. Uyome ngaphandle ke iphoyisa lithumele bakulandela. Ngathi hayibo. Osibani bahambe ngempela. Kwaba ukuthi baphumileke.
So kwaye ngokulokuthandazwa ke bethandazelwa abantu bafike baphuma enkantolo. Hayi ngase ngeke ngiqala ke manje nami ukusondela ngiyothandaza ntambama nabo ke. Ngifuna ke injongo yami ukuthi enkantolo ngifuna ukuphuma mina. Angifuni ukukholwa. Phela lento engilethela angingaqedi mina ngayo. Oh, usafuna ukuphuma uyoqhubeka futhi udla imali. 2023 manje ngabe ngikude kakhulu. Ndafundisa. Ngangifuna ukuba kude kakhulu, ngangingaphuthumi nje ndawo, ngangizophinde ngiqhubeke nje futhi noma sengiphumile. Uba joyinela ke emthandazweni, hayi ngoba ufuna ukukholwa, hayi ngoba uthanda uNkulunkulu, ufuna ukucela lo Nkulunkulu akuphe amandla ukuthi uphume nje ejele kuphela. Ngangifuna nje lokho kuphela. Wafuna lokho kuphela. Yebo. Ngesikhathi usejele kwenzekani ekhaya? Ubukade unomndeni, unonkosikazi angithi. Yes. Kwenzekani ekhaya? Unkosikazi uthini njengoba uboshiwe wena? Ngamgcina ngelanga engaboshwa ngalo. Wahlala isikhathi esingakanani ejele? 9 years. Mnyaka esishagalolunye 9. Akazange akuvakashele. No, zange afike nangolodwa so ngamgcina lokho. Walimala yini kakhulu enhlizweni nasengqondweni? Angikhuluma iqiniso ukube kwakuyimi ngewuyena. Nami ngangengizwe kuzombona. Because izinto ezazenziwa yimi akazazi yena. So yena wayekade engazi ukuthi kanti le mali enidlayo la ekhaya kumnandi kangaka ninezindle ezinhle ezibizayo nezimoto ezinhle kanti imali yokukhwabanisa wayengazi lutho. No, wayengazi lutho ngalelo side. Wayazi nje impilo eclean. So alelo side angimsoli imphela. Wenze njani ke uma isezwa ukuthi kanti ubukade wenza lezi zinto? Ngicabanga ukuthi uyabaqhubeka nempilo ngoba kunesikhathi la ngangavizithwa khona indodana yami no 19 years manje. Eyathi mayifika yangixoxelela indaba ke uyabaza abantwana bese bancane bajabulile babona ubaba ngapha kweclass bona bangaleni okamfowethu bese bethi umama unomntwana. Oh. Mina maqeshe ngawa. Kaphakathi uma ngizwa leyo nto leyo ukuthi umama unomntwana. Bese ngithi kubona noma wami yazini ukhonto engibhizi ngayo la ngicela ukuthi nizobuye ningibone noma ngolesini ngoba lento yayisivane nje yangivala ukuthi kwamosheka kakhulu naloko kokugcina bengithi nginako kusho ukuthi akusekho lutho ke manje. Yakukhathaza lento yakuphatha kabuhlungu. Ejele mhlambe uma ngabe ninengcindezi kakhulukazi wena nje ngaphambi kokuthi uzinqomane noNkulunkulu lukhona mhlambe usizo lengqondo enalilithola mhlambe kukhona la nicashuliswa khona? Lukhona kakhulu, kukhona i-social worker, kukhona i-psychologist ejele. Yes. Kodwa bakusebenza igabeni la bekubona khona ukuthi ngempela lo muntu uphazamisekile. Uke waya kubona wena? Mina ngangiyicelela. Ngangiyicelela nje kuba ngangubona umhlaba ukuthi uphelele la. Awukho futhi kwenye indawo so ngidinga umuntu mhlamba ongaxoxa into ehlukile angitshele mhlamba amazwi ahlukile. Ngiyamkhumbula lo yama we social worker ngangiyekena wayeneqiniso. Wangitshela nje wathi yemfuka Ntanda ngeke ngikusize ngalutho wena ufana nomuntu nje obekusemende ngaphezulu umuntu aseyayihambela lento nje yakho ngoba ngangichaza zonke izitori ngiyibekela etafuleni zonke ezinye zayihlekisa ngisho amaphoyisa maye ngicabanga nje mangihamba nje egcekeni lejele kwakuyinto ehlekwayo nje makukhulunywa nje ngami uhlekwe nomunye akhombisa omunye ngami so ngangigula ngalendlela ukuthi ngangidinga impela ukuthola umuntu ozongisiza kwasho ukuthi angikutholi ne-psychologist ngake ngaya kuyo sangisejele laseNcome ngangididekile ke ngoba ngangingazi ukuthi i-psychologist isebenza kanjani ngibona umuntu ngiyakhuluma uyabhala akangiphendula ngathi na wesisi uyangizwa yini ukuthi ngithini kuwe wathi ngiyakuzwa wathi ayisesiqedile uma isesiqedile ngabona mina ukuthi kusho ukuthi asikaze siqale ngisho ukuqala ngoba akasho ngolutho lo muntu ngafanga ngasukuma ngahamba ayibule endlini maze ngibuza iboshwa sizayo ngithi uyagula lo muntu oqashwe lapha uyayigulela ayikho nje angisize ngalo ubhala phansi kuphela ukulalele nje kuphela wena ubulindeleni ukuthi mhlawumbe uzokunika umjovo bengifuna amazwi ngoba angilimele mina enyameni ngilimele emphefumulweni ngifuna umuntu ozothi na exoxa nami anginike into engizothi mangiyilalela ngizwe ukuthi kukhona la ngiyakhona impilo yajika impilo ejele wagcina ubona ukuthi bakhona abantu naba abathandazayo uthi ngelinye ilanga wahlala ekwisele yayikade ihlala omunye umuntu okhonza namaNazaretha sasishare imbhede nombhede eceleni kwami nami ngilale eduze kwakhe manje ke wayevuka ebusuku athandaze ngo12 manje ke ngoba mina ngiconvincela aba ngathi uNkulunkulu akekho so kufanele mangithandaza bangangiboni
bayazi nje ngangihlala nababanye ukuthi ngangidonsa ingubo ngithandaze phakathi kwengubo emini manje ngesikhathi ngithandaza ke babethi bona uyaphapha lo kadeleke qina la ethi kuthina ke uNkulunkulu nangu siyathandaza uyaqeyula lapha engubeni angawe uyaphuma nje athandaze kubuke wonke umuntu ikuphi inkinga so manje ke lo ase ngiyamjoyina ke ebusuku ngithandaze kanye naye waqala yakungena lento yangena ke lento yokukholwa lo wangifundisa ukuzila ukudla lo yiNazaretha sazila ukudla ke naye ngecala lakhe nami ngase ngibekela imicala ke sathandaza sobabili isibonakaliso sokuqala engasibona ngilele lapha embhedeni ila ngabona khona umuntu wangivisithe ebusuku engaxoxa naye ngamtshela ukuthi ngiyakuthanda ukukholwa manje kodwa ngizokholwa kahle uma sengiphumile ejele ngicela ngenzele umusa ngiphume ejele umthandazo wakho busho njalo noma sengikholwa impela sengase sengikholwa lapho serious kwasho nje cha ngimile kuleyo ukuthi ngizokholwa sengaphandle uma ngabe usukholwa kufika nini la uthi khona ejele ufuna ukuphumela obala bazi bonke ukuthi usuyakholwa manje wena ubatshela kanjani ngase ngikhathele ukwenza impilo engijabulisa ngaye abanye abantu ngazi nesilungu ngangafuna ukuthi in my expense ukuthi bajabula abanye abantu mina ngisale ngingajabulile ngoba ngangizwe ukuthi sengizwe kahle hle indaba yokukholwa manje sengifuna ukuphumela obala uma kumnandi noma kukubi akube ushevu yaphambili leso sikhathi ngine cellphone engiphathayo yami ngaphakathi ejele ngangibuza engene njani kodwa nje ngangine cellphone yami engangiyiphatha lapha ejele so ngalelo langa ngavuka ngaya komunye ubaba ekseni mayethi complaint and request ngoba mayiboshwa ivulelwa ziyabuza kuthweni nezikhalo nezicelo ngase ngihambisa le phone ngathi ngicela kodwa ningangibuza ukuthi ngiyithathephi uyihambisa ndlelani utheni kubona ngayo angeke ngiphinde ngiphathe ifone ngabatshela ngathi ngeke ngiphinde ngiphathe ifone uyayihambisa uyayinikela le phone uthi angisafuni ukuphatha ifone ngiphinde ngiphathe ifone ngoba okuphambene nezwi likaNkuluNkulu lithi izwi lenkosi uma kubeka umnyalo endaweni lo mnyalo kumele siwulandele so uma inkosi bekiwe ibekwe uNkulunkulu so mina laba abantu ngangibabone njengabantu abamiswe uNkulunkulu umthetho wabo kumele ulandelwe number 2 ngangidayisa insangu ucela futhi ungabuza ukuthi ubani owayengilethele yona udayisa insangu la ejele yes ngidayisa insangu nginezindlela zami zokwazi ukudayisa insangu ukuze ngizophila ngoba nginayo enye indlela yokuphila ngalelo langa mhla ngisarenda yonke leyo nto ukuthi ngeke ngiphinde ngitholakale kuyo asebiyoshoka emapholiseni zathini iboshwa uhambisa ifoni uhambisa ifoni wani utshela ojele nabaphathi ukuthi wena ubuphatha ifoni okwesibili ubatshela ukuthi wena uhlela ejele ubudayisa insangu uyazinikela manje usuphendukile wena usuyakholwa bathina abanye ohlala nabo ngenhlanhla ngibatshelanga ke le insangu kwaba nje isinqumo sokuthi ngiyayeka ngeke ngiphinde ngiodenye kodwa uma kuza la ekukhulumeni ngacela ukuthi ngicela nje ukusho ukuthi sengiyakholwa isizathu esizokwenza ngingatholakali nakweyodwa into enziwa ziboshwa ngakwenza irespond yathi kusukela namhlanje zangimemeza iboshwa zangitshela zathi usuzoba impimpi yamaphoyisa impendulo engayitholile ukuthi sebeyakusaba yes ngoba bazizolo lakho bazi usuyashintsha futhi wena manje usuthi usuyakholwa usahlanganise nezinto ezimbi abazenzayo yes waphila kanjani emva kwalokho lokho kwangikhandela impilo eyayinzima kakhulu kulendlu njengangihlala kuyo sathi masiqeda nje ukubalwa siyongena ekwacaca ukuthi hayi kuyabheda manje sengizophila kabuhlungu ngangibona nomunye ngihlamuka omunye shona le omunye shona kubonakala ukuthi ngibanjelwa ama meeting ukuthi lento engiza nayo no ayikho right yangihlukumeza ke ngagcina sengiyiqeqe izindlu ngiphuma kwenye ngixoshwa kwenye ngiye kwenye kwezinye indawo ngangikhandelwa ikandalo zokuthi usenza ukuthi kuze bezongixosha ngahlali nabo ngoba babethi mabexoxa lebe gangsterism bethi bafowethu lo muntu la kusumuntu okuhlalwa naye then kwaqala ke isikhathi sokuthi ngizingelweke manje ukuthi ngigwazwe ngoba ke sengiyingozi kubona uNkulunkulu wama nawe kufika nini la usuba umfundisi khona indaba entsha kakhulu le inkosi mase ngizogwetshwa ngoba ngagcina ngivumile lo muntu waxoxa nami wathi uma uvuma usho uphika umuntu lengithi wafika kimi ebusuku wathi mayixoxa nami wathi mawulivuma icala lakho uyejele ngizoba nawe so mayesho lolo daba ukuthi uzoba nami ngase ngithatha inqumo ezithi ke ngiyovuma kunyaka ka4 ngabiza umseshi kuba ngase ngihlale kwasikunyaka ka4 mangibiza umseshi ngathi kumseshi ngicela ukuyovuma icala
The same day ngangithengayo ngifuna ukuvuma icala kwavane kwenzeka umhlolo kwaba khona isibonakaliso ebusuku kwathiwa ngizogwetshwa u10 years leli cala engiyakuyona masifika enkantolo lapha yafika inkantolo yangigweba u8 + 4 uma ngigweba u8 + 4 kulo 8 lo kulo 2 lo yathatha u2 years yawufaka ku8 years kwaba u10 years then ngagwetshwa u10 years kanjalo njoba ngangikade ngiboniswe ebusuku ukuthi ngizogwetshwa u10 years okwesibili ngase ngibona ke nempilo yalanga ngiyakhona ngangiboniswa nje ibonakala sehlukahlukene le eyobizwa ngiqala ukuzwa kahle kahle ngo2012 ukuze ubizwa kwasho ukuthi ngilizwa ngivele ngiphakathi ejele ngaqala ukushumayela khona kuwo wonke amasente engihanjiswe kuona bengishumayela ngifike ngishumayela ivangeli angitsheleka amaphoyisa athi hayi ingqondo eyiboshwa le Ntanda siyijwayele mase ididekile ekhanda vele zenza nje be abantu angathi beyakholwa sebephendukile umqondo wabo nje sijwayele so namba ngitreata ngaleyo ndlela ke ukuthi hayi ngisasanganiswe isigwebo u10 years uzongibamba uzongiyeka kanti ngaphakathi lento isifikile isikubambe ngempela ngase nginekhathi la ngizwa khona ngixoxa nalomuntu okhuluma nomuntu la ngizwa khona ukuthi ivangeli nokusonta into ezimbili ezingafani ezihlukene yes la ngaqala ukuhlona ukuhlukanisa khona ngifisa nje ukuthi ukhulume nomlaleli osekhaya singakaphumi kule yasejele ubesejele ulivumile futhi icala uyazi into oyiyele kodwa uNkulunkulu wasebenzisa izimo okuzona wagcina uphumile namhlanje umfundisi ushumayela ivangeli siya nalento emakhaya singabazali ukuthi noma umntwana ehlupha nje kube lula kuthina ukuthi yazini ngifuna uboshwe wena khona uzoshintsha uhambo uyofunda lapha yiqiniso lelo ukuthi mangithatha umntwana ngimyisa lapha ejele uyafunda aphume seqeqeshekile mhlambe sekhulile ngokomqondo enze izinto eziright ngingacishe kulelo side ngiphawula izinto ezimbili isystem yakwa correctional inhle kakhulu ngiyajabulela ngoba yona izinto ezibekile ibeka izinto ezikwazi ukumsiza umuntu bese ngiyakhala ngalendlela yokuthi umsebenzi usuphelile eSouth Africa now umuntu uthatha noma imuphi umsebenzi awutholayo ongawona ubizo lwakhe ubona ngendlela asukenza ngayo mayithi wakha loyo muntu utholitha akakheki lo muntu mina ngangikunothisa ngangasoli iboshwa ngangisola abantu abakhe iboshwa ukuthi abanye babo bakhona ngorong kwa correctional ngenxa yokuthi umsebenzi nje abawutholayo bayawuthatha kodwa abe calling babambalwa mina ngenza nje example khona umfowethu engimthanda ngendlela eyisimanga ujele eClanco wangiphatha njengomfowabo isiboshwa angitshela ukuthi ngiyabonga ngihlakaniphile kodwa ngifuna ukukutshela mfowethu awuzama ukwehla la kusejele ngaloko uzenza uclever usikhombisa ukuthi wazi kangakanani awuzame nje ukuba umuntu la and kuzokhona into ezokulimaza mazoqhubeka ngaleyo ndlela wangithatha wangisondeza kuyena lokho kwangenza ngaba nomuntu engikwazi ukuthi makhonto engayizwa kahle ngiyoxoxa naye angitshela ukuthi mana kuloko wayenza ngisho ithuba noma ngithiwa ngifuna ukufonela uma wami athenge into yokufona yena ngemali yakhe ukufundisana izinto ezithile utake thina u30 minutes enani uphumela ngaphandle wonke lama yamahora nihleli ngaphakathi nenzani nixoxana sasixoxa yonke into esiyibonile maqondana nobugebengu nompilo kufana nokuthi nje mawuhlukunyezwa umuntu ugcina uqeqeshekile ejele ukuthi ungakhona ukumbulala kodwa ungambulali kubona abantu ukuthi uyambulala lo muntu iba nendlela ozombulala ngayo nixoxisane ufunde nakwabanye asebeke bakwenza lezi yes wawulolo sasilulekwa ngisho enkantolo ukuthi ungafike uthi enkantolo wofike uthi awu lelicala sesilijwayele nobantu balihambile so ungasho lento le ubotho wena enkantolo khona uzokwazi ukuphuma sasixoxa nje izinto ezinjalo ngaze ngazi ukuthi ungambulala umuntu bengazi abantu ukuthi ubulawe ngama tips engangiwathola futhi ungayiphindiselela mina nganginayo into ethi ngizombamba lo muntu esifazana ya ngizomthola khona izinto engizozenza kuye engizomisa ngazi impilo yakhe kodwa mase kufika ivangeli into yokuqala nje inkosi yangiseza kuyona ileyo kumkhulula empilweni ngakhululeka tshela mina ke ngoba namhlanje kulolu hambo lakho sikubizele kona lokhu ukuthi sizothi siyayizenza izinto singene kuzona kodwa amandla evangeli yakwazi ukuguqula imiqondo yethu aguqule yonke impilo bese iyashintsha sikwazi ukushintsha inqumo ekade siyithathe izolo uma ubheke emuva
zikhona izinto mhlambe okhala ngazo oziregretayo othi kuba ngangakwenzanga lokhu nalokhu izinto ze-fraud usuthini manje kubazalwane mawukhuluma ngabo nabantu abasha usuthini kubona ngalezi zinto enje? Mina ngeke ngibahlukanisa abantu abayesontweni nabantu abakholwayo. Yes, wonke umuntu uyaye esontweni nobani ongenandlela azoyithatha namhlanje angavuka esontweni. Yeah, kodwa umuntu esekholwa inkosi uJesu akasho uyenza simbona. Amen. Isenzo sakhe sisikhulumela kakhulu. Number 2 into engiyibonile ngokukholwa mina ngibe nenhlanhla yabantu engithema sengiphumile sekuthiwa ngibizwe inkosi ababevane nje besho bethi naphela. Ngase ngiqinisa ngento eyodwa ukuthi engake ngakwenza ngingakakholwa ngeke ngikwenze sengikholwa. Amen. Akekho ngangamkhruga selokhu ngathola ivangeli. Akekho ngake ngaganga ngaye selokhu ngathola ivangeli. Othi nje sengumzalwane ngaphandle kuba umfundisi othi wadlala mina. Akekho. Ngaqinisekisa ukuthi lokho ngiyalimela ivangeli. Number 2 sengumfundisi ngabatshela abantu ukuthi mina ngiyakwazi ukusebenza ngigudi kuma product asediri. Iwone ngikwazi ukwenza yogathi ngiyazi nje iqalwa phansi ukuthi yenziwa kanjani. Kodwa uma inkosi ingibiza ayingibizelanga ngiyoqoqa imali. Inkosi yangibizela ukuyolanda imphefumulo. Ngahlala nomndeni wami phansi ngawutshela ngathi njengoba ngiphuma manje ngiyoshumayela akukho mali engizobuya nayo. Ngizobuya nje nabantu ngiyoshumayeza abantu ngikiyekile ukusebenza ayingoba ngifuna abantu banginake imali zabo. Ngifuna lo nkulunkulu othe ngiye kubantu ngiyokwenza. Uma ngingangena nje kuleyo part inde kakhulu ukuthi inkosi ukuze kufike ekutheni ngivume. Kwakubiza kakhulu. Ngifuna sifaka abalaleli kancane kodwa ngiyayithanda le ethi wathi mangabe usunobizo usuqala kuba umfundisi bathi abantu awusaphela saphela awusidedelele banqoba abalaleli sibeze ukuthi bathini. Ngibingelele kuGozi FM, ngibingelele kuba bomfundisi lapho e-studio. Cela ukwazi nje ukuthi kwathatha isikhathi esingakanani kuba bomfundisi ukuthi abantu babelivele kuyena njengoba umfundisi babe ngaphasi kwebandla lakhe emva kokuba sephumile sonto emva kokuba sephumile ejele. Kwathatha isikhathi esingakanani ukuthi avule ibandla lakhe ukuthi abantu nje babelive kuyena. Sphiwe Ntanda ngalesikhathi ngaphakathi wezanele wayeshiye bani entweni amabhizinisi akhe noma mhlambe kwashabalala ukuhamba kwakhe waphinde futhi start esephumile ngabe khona umuntu emshilo emsiza. Bengicela ukubuza yilokho mina sizozana waphela konke ngabe ungena enkingeni ungazongena enkingeni ucela umuntu ukuthi akakusize umuntu evele eshaya ibhubhudle ephume ngale ngabe umfowabo Ntanda naye waqhubeka lapho wayigcine khona noma mhlawumbe waphinde eqala phansi futhi ngiyabonga ngisebenzele. Angibingelele mamzanele ngibingelele nomfundisi onayo ohlelweni ngithi ngibuze ukuthi leya engaleyana akayenayo ekukhuleni kwakhe mayebheka yini eyaqeda leyo engaleyo makunokuthi akasenayo futhi akwenzeki nekuhambeni kwesikhathi ayithole eba naleyo engaleyo futhi imuphi umlayezo angodlulisa kumuntu njengamanje olalele uhlelo onaleyo engaleyo nalokho kuhlukumezeka lokho anakho into angayenza ukuphuma kuleso simo abhekene naso ngunathi cele enyonyana. Mambokazi njani umfundisi ngiyaphila mina ngijabula kwantombela lapha enkandla ecwaketsheni lemhlobo. Hayi siyabonga bambonamba ukuthi bambokazi ukuthi lethela abantu abanjengomfundisi ase experience izinto eziningi empilweni. Lelo ngicela ukukubuza nje ukuthi ekubuyeni kwakhe kuzo zonke lezi inkinga umfundisi uNkulunkulu usembusisile ngokuthi ambuyisele amandla akhe ngendlela eqondile ngoba ayikunzima ukuqala phezulu ubusuka ungabusakwazi ukuvuka. Ngiyabonga. Angibekele amazethu na umfundisi lapho isikhathi esiningi uma izinto zibheda empilweni noma ungena ebugebengwini entweni enjalo usuke khona umuntu kwesinye isikhathi obonayo ukuthi cha umuntu owangifaka kahle kulento osibani mhlambe noma ngekamusha umfundisi ukhona nomuntu noma amagenge nje awexhumene nawo ukuthi cha abantu abangifaka kahle kulento ilaba hayi ngoba mina ngangelelo uhlobo lomuntu oyisigebengu ulapho umbuzo wami uthi bakhona nabantu angabatarget ukuthi bona abamphushela kulento. Ngiyabonga umhlaziyo wazimele lo ngenti manje ekhakuse entshongwane zakhiwe Ntake.
Hey mina ngimbuzo yakho baba ngithanda ukuthi uyahleka mebekubuza ukuthi ukhona yena umuntu owayekufakile kulezi zinto kodwa futhi babuza nokuthi lo kuyakudinwa leya engo wawunayo yashintsha kanjani uma ngabe usuthole ivangeli nokuthi ke ibusiness ngicathi ukuthi uyiphendulile le ukuthi uthe cha usufuna ukuyolanda imphefumulo kuphela kodwa uma ungabaphendula kulena khona ke nongithumelele eceleni uthi awusa ayinani yini manje angiphendule ngicela uqala ngalokuqala ngoba nguthandile umbuzo wakhe ngihlukumezekile kakhulu mangifike ebandleni likaNkulunkulu mangisanda ukubuya ejele ngake ngacishe ngakuyeka ukukholwa ngabona ngemukeleki nginelanga la ngake ngafisa khona ukuyozila u21 days kukhona ifamily ebengiyithanda kakhulu yasuke yangikhombisa ukungigona mangifike ebandleni ngase nami ngiyakhululeka ke ngaye ekhaya layo kanti ngizofica umaye yedwa ubabe engekho angifuni ukusho ukuthi ube kuphi ngoba bazosuka abantu bambone uma sinaye la wangena ekamereni wafonela ubishop wami wamtshela wathi baba nginontanda la ngiyasaba njengamanje angikwazi ukukhululeka ngiyacela nengikhandela amaqhinga yokuthi nimthathe la ayozilela kwenye indawo baphumelela ukungithatha kodwa ngibonanga mina ngahamba ngakuthola lo kwangilimaza enhlizweni yami ukuthi abazalwane bami basangibuka ngaleyo ndlela. Number 2 kukhona into engangicela uNkulunkulu empilweni yami ngangithe uNkulunkulu ngicela ngipha amantombazana amabili kuphela empilweni nje. Uma wami wazala abafana abawu7 bekuqwejwana ngiyalazi ikhaya linabafana uhlezi kubanga icathulo kubanga ama-underwear kubanga yonke into ngakhula nje umuntu omfana kithi ayisengiright uyena kwase kuthi ke ngathi inkosi ngipha amantombazana angikwatholanga amantombazana ngiyawathanda kuze kube namhlanje. So uma ngifice yomuntu ngiyayigona ngendlela engiyithanda ngayo intombazana ngagona yomunye umzalwane kanti la ekhaya mangingekho kuxoxwa ngami so njengoba kuxoxwa ngami ingane yangisaba yangakhululeka ingane yangangitshela mina sitshela abazali bayo ukuthi ubaba uNtanda ngiyamsaba. So kwavela ukuthi indlela engiyibambe ngayo ayizange ikhulule ngakigone nje sonseduze kwami isihleso besixoxa ngibuza kunjani esikoleni ngase ngithola ngalanga kusho kwathi mase kushaye ulunye usuku ngabuya kuleli khaya kuleli khaya ngeza ngokuthi abazalwane bami ngizobabona kanti bafica abazali abekho basenkonzweni ingane yafonela abazali yathi nangu ubaba uNtanda kwema angikakhululekanga nangila ekhaya ivalele ekamereni kwase kuphoqa abazalwane bayeka inkonzo bazolanda mina la ngiphume kuleli khaya ngiyoba nabo ngaya ke labe khona ngenhlanhla ngathola amadoda nje honest avane lamadoda athi mfundisi ngicela sixoxe nawe leli khaya ufikele kula abantwana bakhululeki ngawo futhi okwesibili khona umntwana indlela wamthinta ngayo yamenza wangaba comfortable hawu bazalwane into yanini leyo kusho ukuthi njengoba ngiqhubeka nabo nje bangibuka ngelinyiso abangitshelile yonke lento ngalelo la ngamhlangitshelwa kwadinga ngiyomiswa phambi kwabantu abaningi begcwele enkonzweni ngiyohlambalazwa ngalelo la ukuthi ngixolise phambi kwabantu ngoba istick menginaso singenza wonke umuntu angakhululeki but mabe phambi kwami baya pretender njengabazalwane abaright abangenankinga ngenxa yesikhathi ngokuhamba kwesikhathi kunjani manje emabandleni la uhamba khona ucabanga ukuthi abazalwane sebakwamukele ngokuphelele sizana la ngisho lokho mina ngufuni ba umfundisi qiniso nje la ngempela ngufuni ukube kuyangami ukube ngiyadecide ukuba umfundisi ngangiyayeka angufuni kodwa inkosi into eyayikhuluma kimi yangicindezela ukuthi angizokwenza lento eyifuna so njengoba ngibizwe uNkulunkulu angena choice ngemukelekile angemukelekanga ngijatshulelwe ngajatshulelwanga mina ngima naloko uNkulunkulu athi angikusho so sekuze kwaba impilo kimi ufuna uphendula naloyo okhuluma ngeenga inkosi yangilekelela mina ukuthi kube amasweet ukuthuka sengiyakujabulela nje ngiyabona nje ubungibona ngela studio sengiyangavela kwezinye indawo la ngengabizwa khona ucomment bathi bafuna ngibona ama comment wo awena ama comment angihlanganise nalutho ngethula ubufakazi mina ngifune ama comment ahlangene nami mina ngenza lo uNkulunkulu angithume kona. Mfundisi wami uma ngabe sesivala ukhona omunye osenyikanyekeni njengamanje wagcina ube nesibindi wena ejele wakwazi ukuyovuma icala wavuma ukuthi ngikwenzile lokho khona omunye osenkingeni unezinto eziningi akade ezenza kufihlekile kodwa siyazi ukuthi akukho kufihlekile okufihleka kuzo kube phakade ufuna ukuthini kwabanye abantu mhlambe bamthanda uNkulunkulu kodwa bacwilile ezintweni ezimbi ezintweni zobugebengu ezintweni zokukhwabanisa njengoba sikhuluma nje
uSawuli mhla eqashwa uNkulunkulu kuzoba umfundisi wamqashela ukuthi wayeyisigebengu. Oqala nje amqashela yona. So abantu abafana naye ukuze abathole uNkulunkulu udinga isigebengu esinjengoSawuli. Kodwa akasebenzi ngesigebengu, udinga siguqule sibe yilolu hlobo uNkulunkulu afuna libe yiso. Bese siyolanda ezinye igebengu ezinjengaso bayilethela embusweni. Uma bebuza ukuthi uphenduka kanjani, uSawuli wayenezimpendulo. Nezimpendulo zobugebengu, nezimpendulo zasekukholweni. Wayengashodi ngempendulo. Uma umuntu efike kahle kuJesu, angisho esontweni, ngiyaqinisa lokho isonto ayikho into engayikhuluma ngayo. Mina ngasonta ngaba nayo lemkhuba engikhuluma ngayo. Kodwa uma ufike kahle kuJesu, izinto uJesu udila ngazo. Uyazi mina ngaze ngikhulele emakhaya kudipha, ngaze ngizwe kutshelwa inkomo kuthiwa, "Woza la bless man, uyalibona idipha, lizozidla zonke izilwane lesemzimbeni uyazi." Kodwa kwadinga ukuthi inkomo ifakwe emanzini, idiphe bese izilwane ziphumele. The same uma umuntu uJesu emtholile engajoyinanga isonto, kodwa ethola uJesu, ake angeke hlala ngabe ngasithola isixazululo. Amen mfundisi, ngiyaphinda. Nginibingelele bafethu kuzo zonke indawo la kuhambe kwafinyelela khona lo mbukiso lapho khona besilalele khona umama uZanele Mbokazi ekhuluma nomfundisi osebuya phakathi ejele ekhuluma ngohambo lwempilo yakhe nokuthi wahlangana kanjani noNkulunkulu, echaza konke nangokungena kwakhe ejele nobunzima abhekane nabo nokuthi kwakwenze njani aze aboshwe. Nakho konke nje ngiyethemba nizwele futhi nalithokosela lolu hlelo lungena njalo ngesonto, lushayela umama uZanele Mbokazi lize liphele ngo-12 lapho elanda khona abantu abahlukahlukene ukuthi bakhulume ngohambo lwempilo yabo nangokuthi iy'ntwana abadlule kuzona badlule kanjani nokushiya abantu bekhuthazekile-ke. Hhayi-ke mina nawe asihlangane e-comment section sive uvo lwakho ukuthi ngabe kukhona yini ukufundile ngalolu daba, sihlangane kwezinye iziqephu noma kwezinye iy'ndaba ey'landelayo. Ungakhohlwa ukusubscribe, upresse ne-bell notification kwenzela uzokuthola konke. Danke, siyabonga. uNkulunkulu akubusise.